Bafowethu sanibonani kuyo yonke indawo la kufinyelela khona njengamanje. Lo khulumayo uDr Fohla asitholeni madoda kwinombolo ka-076 026 5726 noma 064 osebenzela esigodlweni kwamhlaba yalingana emakhaya la ngitholakala khona. Ngifisa ukunimema ngini-invite nonke eindaweni zakomnambithi Danhauser. Bonke abantu abakhelene neNewcastle, Johannesburg. Kusasa sizobe sitholakala endaweni yase NewCastle. Kunenkonzo eqalayo i-date umhla ka-12 October. Isikhathi izoqala ngabo 9 ntambama. Kuzobe kuyinkonzo enkulu sizobe kulethwe khona isosha umbholofidi osevuthiwe noma eselungele ukubhekana nezinkinga zabantu ozokwazi ukusiza bonke abantu abahluphekile abasizakele kulesigodlo sakwamhlaba yalingana lapha endaweni yase NewCastle osizweni kwaJakalasi. Kushiwo njalo la sizobe sihlangane khona. Abafisa ukufika khona bangafona inombolo ka 064 847 3110. Bonke abantu bazobe baphiliswa. Kuzobe kunesimo sokuzwelela bonke labo otholitha abanayo imali yokuthi bazobe kusizakala, kodwa kuzobe kumahhala kokunye bakwazi ukuthi into zabo ziqaqeke. Na unyaka siyawuqala manje unyaka 2025 asuqaleni ngezibusiso sithinte kuvuleka onke amaketangu la ukuvalwe khona. Lo khulumayo ozithobayo uDr Fohla otholakala kwinombolo ka 076 026 5726 esigodlweni esikhulu kwamhlaba yalingana. Asithwaleni madoda bonke abantu abaphile sisalungiselela asibe nohambo oluhle lakusasa sonke siphelele sibambana ngokukamoya. Ababholofidi bonke bamukelekile. uZayona uJelikho kuyobe kuhlangene akuhluswa abala la muntu kuyobe kuphilela umoya kundlulela umoya. Bonke abantu abahluphekile abagulayo yilabo abagulayo basemakhaya abafuna imithandazo abafuna ukuthandazelwa abafuna ukubusisa abaqeqela izinto zabo abafike ngobuningi babo endaweni yase NewCastle. Yonke le weekend sikhona endaweni yase NewCastle si-operate khona. Wonke umsebenzi kuzoqashulwa amaketangu konke ukuhlupheka kuzosuswa ebantwini abantu abafuna izinto zabo ukuthi zenzakale abafike endaweni yase NewCastle. Akuliwa kuphiliswa abantu. Sonke lesandla lesi sizobe sithinta siphilisa. Bafowethu asiyemukeleni le nkonzo siphakamise ibe yinhle kuzo zonke indawo la kufinyelela khona le video njengamanje. Nisalungiselela fonani kwinombolo ka 064 847 3110. Uhlele isikhathi sakho sikwazi ukuthi sibonane. Ngiyabonga ithuba kubo bonke ababonayo lo mbukiso. Follow, like, subscribe. Ngiyabonga kini nonke bafowethu uthando lunye. Umsebenzi wasesigodlweni mawuqhubeka kuye phambili. Abaneyinkinga mabaphile. Themba kuloko kwethemba ikona okuzokuphilisa. Ngiyabonga.